ake sikhuleke. Umhlobo onguJesu, hallelujah. Siphilise ngalo nakulomzuzu egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu, amen. Okugcina nje, hlobo njengaye, hlobo loyo, uhlobo kodwa akekho ofana nalo. Uhlobo I'm very sorry nyandeni mhlangano omkhulu kangaka ohlonipheke kangaka wokuqala konyaka ngizofunda Psalms 23. Ngiyacabanga abanye namhlanje ngizoba itopic beyolala suka isigadla sendoda esitanera sazofunda nje Psalms 23. Ngiyacabanga nje omunye shethukuthele ngicishe ngafunda nje ngakhuluma nje ngingafundi neBhayibheli ngoba kugcwele la ngikwazi kusukela esikolweni. I'm very sorry. Kodwa umoya uphephetha la uthanda khona. Hallelujah. Ama-scholars eBhayibheli ngizongixolela ke ngizothi teach kancane ngiphinde ngithi preach kancane. Ma-scholars eBhayibheli ayazi ukuthi uDavid nakasho leli hubo ubengakafiki naku 20 years. Ubengakahlanganisi no 20 futhi ngiyaphi ku 20 ngoba around 18 years uma esho leli hubo. Now ubheka leli hubo ihubo lomuntu amazwi ala amazwi omuntu omdala la. One amazwi omuntu ohlangene nezinto nyandeni. Manje why lo mfana 16 ukuya ku 18 years okatshangelwa lapho akhuluma amazwi yini la sahlangene nayo kangaka team azakhulumela amazwi nje ngifuna siphendule lokho bese ngihlala phansi.